Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ngathi umfundi nomfundi kufanele ukuthi abe nalezi ziqephu eziqeshuliwe zokuthi abhale apele amagama olimi lwesiZulu. Isifundo sethu ke sanamhlanje esesibizelo. Esibizelweni sethu ke kuvame umsindo othi hl. Igama lethu lokuqala ke lithi isihlahla. Siyabhala ke sithathe lapha eziqephini zethu sibhala igama elithi isihlahla sithi i s i hl a hl a bese siyalifunda igama lethu lithi isihlahla isihlahla igama lethu elilandelayo lithi ehlobo sesiyathatha ke lapha eziqephini zethu futhi siyalibhala ke igama elithi ehlobo sithi e hl o b o bese siyalifunda ke igama lethu elithi ehlobo ehlobo igama lethu elilandelayo lithi ihleza sesiyathatha ke futhi lapha eziqephini zethu sibhala igama sithi i hl e z a bese siyalifunda ke igama lithi ihleza ihleza igama lethu elilandelayo lithi isihlalo sesiyathatha ke futhi lapha kulezi ziqephu zethu siyalibhala igama sithi i S I H A L O bese siyalifunda ke igama lethu elithi isihlalo isihlalo igama lethu ke lokugcina lithi amahloni sesiyathatha ke futhi lapha kulezi ziqephu zethu siyalibhala igama sithi a m a hl o n i sesiyalifunda ke igama lithi amahloni amahloni siphela lapho ke isifundo sethu sanamhlanje bafundi nisale kahle kwanamuhla sizobonana futhi esifundweni esizayo.